Uhleleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel yakho ehamba phambili uMkhanyakude TV. Bafowethu inkulu indaba laphana wengane zakwethu. Ilokhu ingene njalo laphana imiyalezo yabantu abaseka uKhuzani odabeni lokuthi wathuka ungizwe engomeni laphana wengane zakwethu kanye namakhosikazi akhe. Sina ngale kukhuluma kakhulu sizokudlalela iclip kaBhuti kaNgizwe ngenkathi egxeka uKhuzani bese sikudlalela impendulo ayitholayo emfanele. Ngale kukhuluma kakhulu ake siyidedele. uKhuzani sisacela sitshele ukuthi ukhona umkaBhuti noma ukhona umakoti kaBhuti ungizwa asondelene naye ngaleyo ndlela, ngoba lokho akwenza usewukusithwenza thina basemachulwini. Mhlambe ngayitshela yena ukuthi mhlambe udelela umuzi wasemachulwini noma udelela uBhuti ungizwa kuphela. Asikuthandi lokho thina bakhona. Okokuqala nje ke uBhuti ungizwa kaculi le mangikhumbula kaZamashini umfoko wamlilo la enkandla emahlathama kwesakazi. Engiyabona ukuthi ulibhedlela ludaba kodwa ngibone ngathi yagagamela mfowethu uthatha kakhulu awana kanje ukuthi iqambi yamanzi ubhodla ngathi usiyistadada kakhulu ushukela. Lo muntu omkhulumela uhambe isukela abantu abangenze lutho abasukela ethemba ukuthi uzothi mayihlangana nawe emkhaya engangidlala namkhaya abantu bazoxabana nohlanya. Yabona silethe kuqala isandla ufuna ukuqawula akekho eBhuti umuntu ofuna ukuhlanyela uhlanyela komunye umuzi umuntu nomuntu akabamba uhlanya lwakhe enihambe egila lemkhuba ehamba nabo omngakhe nenithini namayenza konke lokho. Hamba sithi siqala sikhuza umuntu nomuntu ebese libambile uhlanya lwakhe ngoba akekho umuntu ofuna ukujijelwa ngekhuni evuthayo bese kuyisela ngamalongo ilokho nje. Ngenalwazi mina ngingazi mise kanjani ngabalalela abadala bathi mfana wami uyokusiza ukukhumbula abadala ngalala imbuzi ngayihlaba ngakhaya notshwala besintu bheka nalo nokhamba